I go around faka emanzini ngigeza idlozi labo iy'thunywa zabo abanye ngibalungisela umsamo kakhulu umsamo nje iwona obalulekile yebo uma uthi uyafika laphana ufica Isiphumelo obala inyanga noma umthandazo wazakhela udumo ngokuthiwa indlondlo yamanzi. Umthandazo ojwayele ukusebenzisa amanzi uchazela abantu abaningi ngobungozi bokuthwala noma-ke ngokwenziswa izinto uy'tshela ukuthi wena uthatha lezi zinto zenhlahla kodwa-ke bese kuba ukuthi uyathwala. Ukholwa ngokuthi-ke abantu abaningi kuyibona abatholakala bethwele noma-ke ekuyibona abatholakala benalezi zinto abantu abasuke besebancane kodwa uthola ukuthi siyamxaka ngaleso sikhathi. Kanti-ke abantu abasha bathi awulitholi iqiniso liphelele njengoba linjalo kodwa-ke uyithusa uthwele ngento ngendlela-ke ongayibona ngoba-ke uhamba uvula inhlahla nala ungazi khona ukuthi ngempela wenzani. Indlondlo yamanzi ithe mangabe ichaza yathi, yabona mina ngifuna ukunikhombisa ukuthi izinto nizizolela nini. Inini enizona lezi zinto go around nisola abantu yabo nibabeka amabala. Alright, yabo nje le trend le khona manje yokuthi ayinabungozi ithathe yabo. Mina angiyisekhonde leyo trend leyo yabo. Hayi mhlawumbe ngizenza ngcono yini, but ngikhuluma based to umsebenzi wami because going around ngisebenza abantu because mina ngisebenzisa amanzi kakhulu, ngisebenzisa amanzi in fact yes. So I go around faka abantu emanzini ngigeza idlozi labo iy'thunywa zabo abanye ngibalungisela umsamo kakhulu umsamo nje iwona obalulekile yebo. Uma uthi uyafika laphana ufica idlozi lithethuliwe, so you must bring back idlozi. Ufica laphana idlozi lingcolisiwe, kumele uligeze idlozi. Ufica laphana idlozi livaliwe, alisakhona ukuletha iy'nhlanhla ekhaya, khona ukuletha imisebenzi, ukuvula amabhizinisi, ukuletha iy'ngane, ukukhulisa umndeni. Uzubhidlika umndeni uhlaphake. Mina ngikhuluma nje kunemindeni engasenalo ngisho ikhaya lokuthi bekhona ngamaholide kaDisemba, abazi nokuthi imisebenzi bazoyenzelani because lafa ikhaya. You understand? Ngenxa yokuthi kunomuntu osuke egange ekhaya. Iqala kanjena-ke lento le kuthiwa ayinabungozi because ekugcineni must understand so these people let's go around on social media and sell these things yabo, besho ukuthi ipuphu ayinabungozi ezokukhulisa ibhizinisi, isithwalo esingenabungozi esingadingi igazi. Ayikho leyo nto leyo. They are just selling this business to you, then you buy this business or you buy this idea bese uyayenza into bese iyakuhlupha ekugcineni yabo. Ukuthi they won't come out on social media and tell you guys ukuthi the reason why bephuza ama-Hennessy bephathi behamba ngey'moto ey'nkulu, iy'moto ey'bizayo. I'm not saying ukuthi wonke umuntu ohamba ngey'moto ey'bizayo like usuke egange yabo, but ngibe ngitshela ukuthi ngoba sekuphelile kwakusuka kuphi. You understand? So I fear for the next generation ukuthi uma ngiqhubeka ngidlala ngalezi zinto lezi because lento lena ifana nama-drugs. Kukaningi ukuthi uzothola ukuthi abantu ababhemayo badla ama-drugs, they saw this on TV from iy'ngoma zaphesheya, from abaculi abadumile, then they wanted to try it, bangena akusayikeki. So inkinga yaqala la with lezi zinto lezi eziyithwala ney'gubhu. Abafana laba abathatha lezi zinto lezi bayifaka on YouTube, bayifaka on TikTok, bayifaka on Facebook. They sold this to you guys. Banidayisele. Just the fact ukuthi bakhuluma ngayo. Qala phoke bayilahla. You guys bought this. Yabo. And manje thina esisizayo. Angifuni namanje ngisasho ngisenze ngcono, but ngisasho thina esisizayo. Umzimba esikuthwalayo uma sifika lapha uthola umfana omncane ongafika ngisho ku-30 uthi uyena obaqeda ekhaya. Uthola umfana omncane uthi uyena othwebula idlozi, abantu abasasebenza ekhaya abanalutho, abantu bayahlupheka. Uzothola ukuthi naye izinto lezi sezimjikele akasa-benefit naye. Ngenxa umuntu naye lo usuke ekudayisela usuke uzobenefit. Ngalento usuke nje wena etricka wena ukuthi uvume wena
ukuthi umnikeze access yedlozi lakini. Once waba ne-access, then uzobona ngathi uthi mhlawumbe u-30,000 50,000 ubona ngathi imali leyo, yabo, and uzojikela. Once waba ne-access edlozini lakho uzoqeda bese ngalo, uyabo. Uthi uyafika uyabona, tshela isimanga mina, ukuthola umnumzane umuzi, ubaba wey'ngane, kuyena othwele, kuyena oganga, kuyena onenyoka, kuyena oqeda umndeni. Ngenxa kuthiwa anomngozi angithi uma besho bathi hayi khuleka ingane zakho zi-safe, ngiyithinteka lena ayilidingi igazi. Ijike lento isethi mina ngifuna igazi, ithi ungafuni uchitha igazi, uchithela zonke izinto zakho, ugoloze ngempela ukuthi uqale ubone uluze imoto, uluze enye imoto, uluze umuzi, mhlawumbe uluze umfazi, then you start to say okay, angisacrifice-ke manje, vele ngiyithande le ngane, ngithathe le ngane. Isikhathi mhlawumbe izi-choose leyo, mhlawumbe i-choose the most powerful child emndenini. Uthola abazali sebengama-animals, yabo. So mina I'm not saying ukuthi hayi ningangena esitayileni, izinto ey'trendayo, ama-assault ningawasebenzisi, ningakhomenti ngaleyo nto leyo, but kunabantu abasebenzisa le sound, kunabantu abakhuluma ngale nto leyo, kodwa umuntu akasebenzi, akazi umsebenzi wakhe ngawutholi. Umuntu akanabhizinisi, nombhizinisi alihambe kahle, akazi ukuthi kungani kwenzeka kanjalo. Omunye akaphuphi ngisho ukuphupha akakhumbuli, akazi ukuthi kungani kwenzeka kanjalo. Mhlawumbe ekuqale la ekuthenini there are these things that are used. So mina I fear, because it seems as if you guys are not protecting each other, yabo. Yeah, and that's into engadlala ngazo. Sometimes yabona nje isitha, the biggest weapon I use. Isitha uma sizana something kimi sibhekise kumina, I change that in favor, yabo. So mhlambe I want to get caught with this so-called trend, yabo. Mina I will change it ngibe ngendlela yami, yabo. Mhlambe ngithi nje ngithi uyaphileka mhlawumbe ngoJesu, yabo, akanamngozi. I'm changing that, yabo, because ekugcineni kuney'ngane namafoni, they use TikTok. Lezi ngane lezi, they will start to feel, because angithi you guys each and every trend anihlali phansi niyichaza. Ingane izobona ukupostwa kuyinyoka kuthiwa hayi inyoka-ke kuyathwaleka. Ingane ikhule with that mentality, yabo. Ithi fika to that age ingane siyaqala isisebenzisa izinto. That's why ngithi kakhulu I fear for the next generation, lezi ngane ey'khulayo, yabo. Mhlawumbe niyadlala, but you do not know how, because that letter is so tempting. Abantu abaningi are so tempted ukuyenza, yabo. Mina I see, because mina ngisebenza abantu, they come to me and ask for usizo. They ask for lezi zinto lezi. I tell them I don't use them. Nakhona futhi angizenzi mhlawumbe ukuthi ngcono. Mhlawumbe isikhathi ngizokuba sengishintshile, mhlawumbe nami sengiyithi izinto ey'kanjalo-ke, yabo. But ngoba ngingayisebenzisi, and futhi ngoba ngifike emndenini, umndeni uthole ukuthi kuney'lwane ekhaya, ziqeda ukudla, uthenga ukudla namhlanje ngeyi-1 inyanga iqala, imiphelile, akasha ngisho iyi-10 sekuphelile ukudla, kuney'lwane ekhaya ezidla ukudla. Kufa umuntu namhlanje nakusasa, ngaphambi kwakusasa, bayalandelana abantu ekhaya ngenxa yalezi zinto lezi. But ekugcineni you guys are the ones who are suffering ngale nto leyo, and you are not paying careful attention yona. Niyayibhebhethekisa because you want ama-likes, you want ama-views, nifuna ukubuka, nifuna ukuba sesitayileni, yabo. Uma ningakhuzani nodwa, because I'm telling you, the people who are using these things are not using this sound, because they know the sacrifice that they've done, yabo. So hayi lonto isenza ngcono, hayi nje ufuna ukubuka nje, usikhiphe esitayileni, uyasiphazamisa, siyithrendela, siyithrendisa, uyabo. But ekugcineni kunemindeni ephelile, kunemindeni elimalayo, kunemindeni elimazanayo ngenxa yale nto le, because someone was reckless, wahamba wothatha into angayenzanga ucwaningo ngayo. uNkulunkulu akayithandi into esheshayo, uNkulunkulu ayifunda esheshayo, uNkulunkulu ufuna usebenze kanzima. Ayifuna into evele ifike nje isile esandleni sakho, kumele ujuluke uNkulunkulu, then will be impressed. Omunye ethi idlozi livuma kanjani ukuthi kuthwale ngalo.
kufana nokushayela kanje. Mangiza kwentombazane Johnson akuzana ikhadi elimnyama u-black card Messi yalibona already isithengekile, akusamele ngisho anything, isithengekile vese. So nedlozi-ke nalo idlozi lengaba sendaweni yalo lizazi, but kunezinto eziyimithi ezikwazi ukulithenga idlozi, lithengeke, livume idlozi, lize lisole seliphakathi. Le nto leni goes back to amantombazane athanda imali, athanda nalabantu abanemali. Umuntu abona imali mase phakathi yahluleka, siyabona sekunzima, sifuna ukuphuma kusaphumeki, yabo. So nedlozi nalo kanjalo liyadonseka lingene phakathi, mase liphakathi lifuna ukuphuma kusaphumeki. Seningakhuluma mhlawumbe nethi hayi ngifuna ukubuka, omunye mhlawumbe ethi abaningi vele they believe ukuthi ngithwele, or mhlawumbe nami nginayo le nto le ngithiwa inamngozi. It's fine, you can believe whatever that you want to believe, but one day uma isikuhlupha le nto leyo ukhumbule ukuthi you are the one who was commenting about this, you are the one who was using this sound, yabo. Umnyovu mina nginankinga naye, yabo, and futhi imnyuzo khangiyolalela mnandi, but ekugcineni abantu abadumile nabo they must also check ukuthi how are they influencing the community, yabo. So mina ngikhuluma best to umsebenzi wami.